Eksebe mfethu abantu abekho ready, abantu banama-plans and benza ama-plans ngenye indlela and uKing Change umefika ama-plans abo vele washintsha. Uma ngazi nangu bafethu uzoshaya lo Chillies lo and then ngizobona ukuthi ngimuphi imali engakanani. Uready ngithi? Uready mntama? Awudle ke in 3, 2, 1. Let's go. Timer. Yini? Kwenza njani? Vele Chillies unoyitsha senzo leminyaka. Uqale umncane. Bekayihlanganisa nani nemengo. Angizwanga. Injani? Vele upelepela ukho mningi ne? Ngirasa. No, vela ayikho Chillies vele la wena ukhama ngikuphela. I'm telling you now, mncane. That's why lalela. Let's face the truth, mncane. That's why you should be kanje. But yes, so thin. So uzizwe unjani? You need to talk more with me. Injani? Ungasali pelepele plan short. Awuthi kube kubeka kanje khona isikipho nokuphela. Ngenzela ukuthi biwehlisa omunye. Yeah. That's how you're supposed to. No, it's an agreement. Vele pelepele uyashota lapho kwena. Angithi. Angakuphilisi maso. Yeah, mara kumele ukhulume nami ukuthi ufila kanjani. Ngifila sense. Alile, ngizoke ngiyezi. Okay. Wait. No. Ngiyazama. Akasalimunye ithambo. Yes. Ngiyahamba. Yeah. So how do you feel? Vele iChillies into yakho vele ne? Uqale nini ukuthi iChillies usasemncane? Uthi lento yakho ene iChillies wayibona isakhula ne? No. Kumele uluma. Luma mntaka mama. Samba kahle isikhathi lapho. Danko. Injani? Usizunjani mfethu? Indaba uthi khama kwenza njani? Uthi memeze, uthi ngizibe. Uthi fanele uma wakho umtshela ukuthi it's Pipili King. Kwenza njani? Ibite. Kanjani ya. Uthi ngenzani? Mfethu. Ya baba ne? Ay baba. Yazama. Mfethu. Ilume mfethu, ilume. Uthoboze nayo pelepele phansi. Ungasali. Uthoboze samba. Isikhathi sihamba. Uyaphela 10 minutes hawo izokhulula lenyama. Eyeke confidence yakho. Kulo pelepele. Mfethu. Leli thambo leligcwele inyama engayo. Bites it open. Bites it. Bites it. Yeah, you must. Asad, my boy, you must bite, Baba. You must bite. Asad. And it bites it harder, please. Hey. Oh, what happened? I told you, what? Okay. Agbabi ne? Kebab. Hot. Nende mali mawithathu uzoyenza.
fethu khuluma fethu uzokwenza njani uthatha uzothenga ubhiya or uzothenga mhlawumbe ama-chocolate lona ama-raisins uzothengani ubona fethu awuyilume phela lapho ngibona ukuthi phela usikhokho phela awusaphelepele fethu so leyo uzoyifaka yona awusikhokho hayi awuyakhuphuka ngicela ungiphathele isikhathi Look office. Jondela thatha injani light Eu focasire, né? Bueno. Tipo, ifoni emvele yacima mfethu. Ucela ukwenza ilokhuzana sami njenge yakho. Okay. Uyenze ku-WhatsApp, uyenze ungisendela. Yabo uvela ungene kumina ngathi ungisendela i-voice note. 2%. Uze ngapha-ke futhi. Uvela ungenzele ngathi ungenzela i-voice note. Konti ngathi usendela mina. Etemlomeni. How's Coco? Usungibuka kanje like you're looking me in my eye like yeah. Okay, sesiyaqeda. Yeah. Adinako. Yeah. Hi. So now in impahla yini? Nawe uzoshaya le mpahla? Uzothenga iphuza. Wena uzothengani? Cake. Le birthday. Darling. Spivile King change abafethu. Uzazonjani? Sorry, Tala. Do mine. Please. It is a deal, I get it. It is a deal, and King change your cream, the cream bafethu. Ziyakhala woza bafethu. Ungaqali uhambe. Injani? Mnandi yazi. Scrum DDD. So ngathini bantu? Ingakuthi Phatha ibabi kakhulu injani? Kuthi kanjani manje uthi cha oh yona ezoyiphonisa cela utshela abantu ukuthi basubscribe ku-Picklet TV fethu and sebusuku manje sekumele sana never follow hi bo Skok my chance all right tell them Picklet TV Danko, salute bafethu. It's about that time. It's Pibili King. Awuthi sambe nathi sokwenza izinto kade sithi sizozenza bafethu. Ziyakhala, ngiyabonga Thabo, ngiyabonga umuntu. It's going crazy, it's going on. Get up.